Izolo, angazi noma izolo noma namhlanje, uSiya uyahamba uya kubangani bakhe uyobabhalisa into engekho. Kunepost eke yaphuma lapha Maputo page noma anginaka ngisho uyinaka kodwa uSiya ejuleni kwenhliziyo yakhe uyazi ukuthi uyena owenze lento. La khona abhale khona ukuthi uTamara ngazi ubalekile engawakhokheli lama-influencer. Umbuzo wami uthi-ke ngibaleka mhlampe ngibaleka nemali kabani uma sekuphuma into ethi ubalekile, ngibaleka nemali kabani na? Le mali abantu abayikhiphile bebeyazi yini ukuthi iya kuSiyameza? Lezo zinto lezo bengiyibuza ngingedwa ngoba ezinye izinto mawukuthi ibhekene nami kwesinye isikhathi angikwazi ukuyikhuluma nomunye umuntu, ngisuke ngifuna nje ukuyibuza ngiyiphendule ngaleyo nto leyo. Hawu, sekukhona ipost, obviously ipost le ibhalwe uSiya ngoba phela yikho umuntu obeyitshela ukuthi uzoba neshiya ngaphandle kaSiya. Bangangena oMax, bangena abanye abantu, kodwa umuntu oweza kumina uSiya, umuntu okuyena ebekubukeka ngazi ukuthi uphethe lento le uSiya. Nize nibone nami njengamanje sengihluthukelwa inhliziyo ukuthi labantu laba uButi Max noSiya bahlulwa yini ukuthi bakhulume nami ukuthi Ayanda asenze kanje. Why bafuna ukuyibukanisa nabantu bathathe lento bayise ku-TikTok? Nami ngumuntu ngahluthukelwa inhliziyo, nami ngaphosta la ama-voice notes ukuthi kucace kahle ukuthi umsindo ongaka asebewenza ngama-video uqhamukaphi. Ngoba kucacile phela ukuthi okay, into edala lo msindo le ingoba mina angiyenzanga lento ebebelindele ukuthi ngiyenze ngesikhathi ebebefuna ngiyenze ngaso. Sunday bengisekhaya. Sakhuza ngamadoda. Sunday bengisekhaya, wangifonela uSiya. Wathi wangibingelela, wase esho ukuthi hey ngiyezwa kuthiwa bakubona eBhalitho. Ngabuza ukuthi mina information ebingahamba izifike kuwena lo sibe ngiseBhalitho bengicashile yini eBhalitho na ngoba phela ngingasekhaya lapho bengisedolobheni. Ngoba bengiseBhalitho, not like bengicashile noma kufanele ngihambe la ngifuna ukuhamba khona. Ngase ke ngimngena kuqala ngale nkulumo yemali, ngamtshela ngathi kodwa njalo angikhohliwe ukuthi kuno drink wakho sanga kumina. Ngizokulungisela ngoba ngisekhaya, angifuni ukwenza izinto ngixhamazela mase ngicina ngibhayiziseka lapho nalapho. Ngathi mangikhuluma le nto kanti sengikhuluma into mhlambe sengilate ukuthi ngimchazele ukuthi no, awungilinde ngiqede lokho ebengikuzele ekhaya mase ngiyabuyela kuwena ngoba phela vela ngithi into engajahekile, angithi udrink akuyona into esuka nesikhathi ukuthi cela ungisendele udrink wami kusasa. Hawu, ngakulalela nalokho ngiyafika ku-TikTok sekunama-video enziwe ngami noma enganalo igama lami but kuyagigiyelwa. Usibanibani uzofotelwa yileli qhasha lakhe liuTamara kanjani. Ngayibuza ukuthi ngoba phela uSiya kade ngikhuluma naye Sunday, kwenzeka kanjani ukuthi bese kuba khona into esikhona ku-TikTok engabe ukhuluma nami noma engabe ulinda mina ngoba udrink phela awuphoqa ngithi. Ngakhuluma-ke naye Sunday njengoba kuze kufika la kufike khona-ke njengamanje ukuthi njengamanje sekungazi ukuthi kubangwa imali. Into ebangiwe yile yokuthi uSiya bese kufuna ukwenza kube yi-must ukuthi kunemali engimkweleta yona kwi-account yami. Ayikho imali kaSiyameza. Manginephutha mhlambe angazi kodwa kwi-account yami ayikho imali kaSiyameza. Kwi-account yami ayikho imali kaMax. Engakusho nje lokho. So ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi phakathi kwabo akekho umuntu engimkweleta imali. Njengoba futhi engekho engeke ngamcela ngathi mina ngicela ungenzela lento le. Ngidinga imali yazi ngilambile esiswini, cha lokho angikaze ngize ngikwenze futhi naye ngikathi ngiqala icontent angikaze ngize ngicabanga ukuthi kuyohamba kuze kufike la kube khona imali mhlambe eshawayo kuthiwa hayi sifuna ukujabulisa usibanibani. Kube ukuthanda kwabantu and abantu imali bebeyikhipha ephuzweni lokuthi bazwe kuthiwa iza kumina. Ngangaba nankinga futhi nalokho.
Ngawo uSunday, ngiyangixolela mina Nkosi yami nafethu angikwazi ukuhlala nje kuthiwa ngiyakhuluma nje ngi-serious. Ngawo uSunday wathi kumina usethathe u-2,000 wawunika uMax ngoba umvala umlomo, akathandi ukuthi kube nomuntu ozolokhu WhatsApp emfuna udrink. Mina akaze azangifakela ipressure uMax ngendaba kadrink, akaze ngabe ngiyamsukela. Nale ndaba yokuthi u-2,000 emncane ku-50k yangena ngoba ngicabanga ukuthi kwakuyinkulumo eyayikhona ngaleso sikhathi, kodwa akaze nje zithi ayanda ngicela imali. Umuntu okubeke ngokusobala ukuthi udinga imali and udinga imali udinga iphesenti ngokwemali engiyitholile, uSiya Nkosi yami. Uyena umuntu obekwenza kucace lokhu ukuthi yena udinga imali. Wathi-ke usethathe u-2,000 ephaketheni lakhe wawunikeza uMax ngoba ubalekela ukuthi uMax mhlambe alokhu WhatsApp, elokhu enza zonke lezo zinto emfuna udrink wakhe. Habi. Okay. Ngivume lokho ngithi mina